Ay, ay, ay. Yo, yo. Ay, fanele. Yini manje? Lwazi ungithelele mfethu ngoflu no-COVID-19. Awuhambe ufake isifonyo manje. Hayi. Ay, tarik gigas. Yo. Yo. Awubuya ngobhayisikobhu, mhlawumbe kudlala into esile khona. Hayibo. Emnandi kabi lento esibuka la. Wena nje ukubuya hamba uya ngale kitchen uyona kaMabhodo. Umuntu usengaze afele kusofa. Ngipheka isitambu-ke, naso sithatha isikhathi saso nje ukuthi sivuthwe. Saze sivuthwe ngo-7. Isitambu. Hayi, uyadlala. Ayadlala. Yadlala, sesisavuthwa. Hawu. Uyabona? Ikona-ke wena ungeke nje uzushade. Ngoba wenza kancane, umuntu usengaze afi nje phela kumithuna le ekhaya. Sengifikile le ekhaya. Ingaba kumele ushadelwe ukuze uthole umuntu ozomgijimisa. Hayi mama, nahamba lo gesi. Fanele. Akuwena wisama switch lapho. Cha, mhlawumbe sesikhathele load-shedding. Kanti wena ubheki kwi-app before upheke. Bebe ngasho ukuthi ugesi uyahamba namhlanje. Hey, into ezothiwa nikele ngilambe kanje. Phela mina lokusila ukudla ngakufaki nje eswini. Yazi sengaze ngidla umuntu nje qobo-ke nje manje. Ungangikhumbuza abantu basemtshezi wena. Lalela nginoplan. Yabona nje mangasukuma manje uhambe ehlathini. Angavuthwa manje lamabhodo ngoba asazi ukuthi uzobuye nini kwalewo gesi. Ngiyotheza. Hayi ngeke mntakama. I-wrong plan phela leyo. Hayi-ke bhuti wami, mawulambile uzasukuma manje uhambe wotheza. Sheshisa-ke ngingaze ngikhwalale. Ungakhohlwa isaka around. Pay me when I fall. Crazy how we talk. Siyaqabana siyahleka. Awe abangani ungangeni. Umzange tuyaphela mase kufika umama. Abangani bayashiyana sami impilo we together. Hi. Right, bro. Bathini njani? Ukrena ngisakwazi. Akufana. Kuyakusiza ngalo Dr. Brown nelanga seloshona. Mfowethu. Ngisenkingeni na. Yazi lapha ekhaya kuhamba ugesi kusaphekile. Mfowethu. Lapho kuphekwa isitambu cabanga sovuthwa nini? Ngilambeni. Lapha ekhaya abantu abadlile mfowethu. Abo bengicela nje ukuthi ungiphelezele. Sithishwile ehlathini sogawula nje inkuni ezimbalwa mfethu. Kwanalo gesi asibazi nokuthi uyobuya nini. Hayi ngoba vele nama ayikho into engiyenzayo la. Ngothi ngithatha ijezi and then siyifake yabo. Qawe. Angasisa. Ya, usawusubamba nawe la ngoba vele. Sokuya sekubha. Ngibekele. Hayi phathe kahle lapha lelo. Sami body lami impintshi yami dala sikudla mina nawe lazi lonke usizi lami enda ukaze wacomplaina njalo uhlala ungisiza out yami skim impintshi yami anginawo nje amaningi ngifuna ukusho thank you. What's John? Akushubile mfowethu. Lo muntu ubalekelani kanje? Hayi, lo muntu uyagijimela nje. Asambe. Mfowethu. Umbonile ukuthi indlela agijima ngayo lo muntu? Hayi, susubala nje. Asambe kahle. Osa.
Wethu bani? Ungatheni mangasiqhamuka isilwana esikhulu esisabekayo. Hey, yazi wakhumbula. Uyazi phela kuthiwa emtshezi kwakukhona abantu abadla abantu. Bacabanga nje inambitha kanjani inyama yomuntu? Awukahle wendoda. Awukahle ngale zitori zakho ezingasile. Ngikhathele futhi le zitori zakho mina. Ayi wena futhi akwazi waba njani. Relaxa, ngilitshwale leli hlathi. Ayi wena futhi dluli. Aba phambili ngoba uyasafa. Hey. Hey ndoda, abanye abantu bayabusa. Nje lesicathulo sisafresh kanjani? Hey. Hey. Hey nale hlathi man. Lithi mina. Yangibaka lento. Hey. Hey qhawe. So ayingembe khona into engekho right la. Yini manje? Hayi mina ngisaqhubeka sitheze khona la. Hawu, nawe uyabona la sebeqede zonke inkuni. Asami, khona la zini ngikona sesiyafika. Asami. Ungasabi woza. Hey. Yabo khamba namagwala nje. Qhawe. Yazi ukuthi mfethu kade sihamba. Yabona mina ngikhathele manje. Nefuthi ngilambile. Womfethu, ngikuchazele kahle mina ukuthi angifuni inkuni zokwakha la, ngifuna inkuni zokubasa. Angi-understand ukuthi indaba sesongena le ejuleni kwehlathi. Ngenxa inkuni zokubasa. Hayi kahle wena. Ukuba nje mfethu sivele siyatheza nje Samuel. Hayibo. Qhawe. Inyama phela leya. Mbanje simushinya mamnandi ngakho. Qhawe. Ayifuni inyama, wasola. Qhawe. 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 Sonne ist ein bisschen Qhawe! Hey, Qhawe! Qhawe! Hey, Qhawe! Into yephi lo mjingo? Ingoma enjani ke le? Yini lento yenza usinekani? Ayisinekisi nje lento yenza, ayisinekisi kuphela. Ungijwayela kabi wena, ungijwayela kabi. Ngikhola kanje. Ungijwayela kabi wena. Hayi ngikulalisa manje. Hawo. Ubani lo? Ngoba ngathi umuntu wesifazane nje lo. Ufuna ngedwa ehlathini. Sawona. Sabudinga usizo nje. Hey, ngeke. Hayi Qhawe. Hawu, umuntu wesifazane lo. Engangenzani? Hawu. Sawubona nkosazana. Mina ngikuqhawe. Wena ungubani? Hey nkosazana. Ubonakala ubhekelena nje ukuthi hayi. Wesinqazo sentombi. Awuphenduka phela mama ngikubona ukuthi umuhle kanjani. Qhawe. Qaphela la. Walokhu umile nje. Yini kwenze njani? Ngabe udinga usizo? Phela mina mama uyabona nawe.
Abangibizi iqhawe ufuna thini. Uyasibonela nje nawe ngedlakela mama. Ngifithi uyangibona nje. Yini mama? Kwenze njani? Kodwa mama. Kodwa sibona phani. Ungangiphani. Awuphenduke phela mama. Phenduka. Phenduka lapha. Mangkuluan. How? What's up, man? Oh, my. Sizani! You fanja. Pretty. Ah! Oh, ma, ngicela futhi ngicela ungixolele. Mina akasilutho. Ngicela futhi. Akasilutho mina futhi akasilutho. Uthobani wasi? Wathobani? Ngicela futhi ngicela ungangibulala akasilutho ngakhala. Qhawe. Qhawe. Ngakwenza futhi ngicela ungangivula ngekudala futhi futhi ngekudala awa ngekudala futhi ngicela ungangivula futhi ehlisa umoya futhi ngekudala futhi ma Unesiqiniseko sokuthi usanele uze la kuleli hlathi? Ya.
into engixaka uselokhu ehamba iy'ntatha ezothi eza la sekuyahla futhi manje akabuyi futhi nefoni yakhe ayingeni. Sekushubile la sijike akukho lutho la. Wow.